Sawubona mngani. Welcome to Mama Thando's isiZulu classroom, where learning isiZulu is fun. isiZulu simnandi. Yebo mngani, isiZulu simnandi. Igama lami uMama uThando. Igama lakhe ukhomba. Ubani igama lakho? Ngiyajabula ukukwazi. Let's sing the Sawubona song and greet all the friends around the world. Sawubona, sawubona, unjani mngani? Sondela hlala phansi, sifunde mngani. Yebo, sawubona mngani.